Siqale-ke nje namhlanje-ke ngayo leyo ngoma leyo nesisikhathi umhla ka-5 kuno-June 2022. Queen Rejoice igama lami, I'm your host kuze kushayeke u-9. Kanti-ke njengenjwayelo khona uMzukwase Ndabenhle Myeza. Uthi nje hi baba. Hello nje. FM ngibonga sisi Queen Rejoice ngipha lethuba leli. Siyabonga. Thabo Sambot.com uthi nje hello. Sibingelele Queen Rejoice nakubalaleli bonke be-Inanda 88.4 FM. Siyabonga. Usuka khona ke noNhlanhla wakwaNgwenya yenza sure ukuthi zonke izinto zihamba ngendlela, zonke izinto awukho nje ukutshekile. Awu nanso leyo nto engafuni ukulinda ayime kanjalo ke. Njengamanje into ezokwenzeka kuhlelo solenza ngendlela noma ngizothi nje i-topic esoyiqala lapha after 7 o'clock noMzukwase ethi umfundisi akamzali omunye umfundisi. Akulula. Ayi. Then okwamanje sizwa lapha nokumkhulu Nsingiza kanye noThabo Sambotho kune Festival of Soca, angazi mangibiza kahle, the African Christmas. Izokwenzeka nje lapha ngomhla 20 kuya mhla 22 kuyona lenyanga sikuyona kaNhlangulana. Ekhona futhi la eThekwini, cabanga la ePhoenix. Manje ke kuningi sifisa ukwazi ngale festival ukuthi kahle kahle kuyini lokhu. So sizoke sizwe lapha na kuyena kubaba uNsingiza. Ekhona nje manje sithi nje masibuya nje la sizodlala ingoma la Jimmy Dludlu BB Winans Africa. After that umkhulu uNsingiza ubese chaza kabanzi ngale Festival of Soca or African Christmas. Then after 7 o'clock so bese singena kuyona ke topic yethu ingqikithi yosuku umfundisi akamzali omunye umfundisi. Siyakumema ukuthi ube ingxenye yohlelo on Facebook page Inanda 88.4 FM group asilungiseni, WhatsApp 0604650345. Ngizwe nje ukuthula kwasezulwini. Masibingelele uhlelo asilungiseni Inanda 88.4 FM. uThabo kaSambothi lo nomkhulu Nsingiza. Thokoza mkhulu. Thokoza thokoza Cash. Ninjani mkhulu? Siyaphila siyaphila. Singezwa kini Cash? Hayi sikhona nathi, siyancenga mkhulu, siyancenga mkhulu. Thokoza. Sithi asikuthinte mkhulu, siyabona nansi isoka, isoka. Yebo. Isifikile kade sasigcina esikhulumile ohlelweni eladlule, wasibeka esithombeni ngayo yonke indaba yalama festival esinawo sama Africa la enzansi. Kodwa ngathi enkulu kakhulu ke le esiyiqalayo manje ngoba izobe futhi iqala ukwenzeka la eThekwini. Ngisho kahle mangithi ikwile line. Yebo yebo, injalo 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 ke. Mkhulu akusibeke esithombeni ke mayelana nale festival ezobenzeka kule line ukuthi yini yona ile line le esikhuluma ngayo, why izokwenzelwa la eThekwini ngoba ise Phoenix la izobenzelwa khona. Ukusibeke nje esithombeni mkhulu ukuthi kwenzakalani, yini le ezobeyenzeka. Thokoza ke. Sokuthi sizobe sigubha umkhosi wokwehlisa ilanga vela enyakatho. Seliqala uhambo ukwehlela eningizimu. Oh. Sinikeza amandla siyolifuthela. Okay. Ukuthi umphehli womkhumbi welanga ungayeki ukuphehla. Manje ke sibiza lento ngokuthi i-Festival of Soca. Oh. Yini? According to okhokho, umvelinqangi in hibernation. Uma ilanga is confined seliwele ngale enyakatho, akusenamandla for thina ngapha eningizimu. Okay. Manje that period from ngo-March until manje ngo-June, ngoba ngo-June it is the rebirth of the spirit of the sun. Yeah. Ngoba seliqala uhambo manje, seliflathela ilentuza inyakatho. Seliqala uhambo liza ngapha manje eningizimu, and leyo period izoconfirmeka nge-23 zika September nge-African New Year yangempela le yethu. Imake mkhulu, ngicela uyibeke mhlambe ngolwimi lesilungu, akuyona lento ekuthiwa i-winter solstice yini le? Impela ke. Oh. I-winter solstice as well. I-winter solstice because on the 21st of June It is the you know the longest night. Oh. And it's when the sun is furthest from earth. Liqhele kakhulu ilanga from emhlabeni wethu. Kepha ngalelo langa liyabuya. Selibheke emuva, selibuya ngakithi manje. Okay. Mkhulu la ku niqondisa izinto la imake lokho abelungu bayenza nini lento, ngoba abelungu abake bayenze lento siyithole sesigaxela nathi sesenza izinto zabelungu. Abelungu bona bayenza ngoDecember ngi-25. Oh, bamisile ngoba the real summer solstice is on the 23rd of December. Oh, ilento esasikhuluma ngayo the last time isikhuluma sithi it's exactly the same thing. Angithi si basiphendulela izinto. Thina sisebenzisa ikhalenda yabo, therefore sihamba senza ama-ceremonies nemikhosi yabo, kepha senzi lutho ngemikhosi yethu. Ukuze umlaleli abe sesithombeni kahle, njengoba bona beyenza ngoDecember, ingoba kusuke kuyisebusika ngale kubona. Kusuke kuyi-winter solstice for bona. For bona. Ngakithi kuyi-summer solstice. Thina eyethi winter solstice asiyenzi, senzisa bona, size sikhohlwe ukwenza yini. Bona yingakho baqhubeka ukuzigqilaza. Hey. Hayi, and futhi siyadeserve kanjalo. Manje ukhulume nge-ley line wena Khetha. Yes. Kunalo mugqa bawubiza ukuthi i-Golden Meridian. Kusho ukuthi umugqa lo la kuhlangana khona ububili bemimoya yomhlaba. The male and female kula kuhlangana khona. Oh, kukhona i-male and female spirit yini kuthiwa? Yebo. Okay. Zihlangana lapho. Yini ke lapho? In the science yokhokho sikhuluma ngalento abayibiza ukuthi i-electromagnetic field. Oh, yes. Manje iqala lapha eBluff, hayi i-Phoenix is part of you know lo mugqa. Kepha la ichithela khona emfuleni olwandle kulapha eBluff. Oh, manje eBluff kuzingenzelwa khona kuneyinkinga mhlawumbe izize Phoenix. Angithunjiwe leya ndawo. Oh, even though iphethwe uhulumeni wethu, indawo kahulumeni wethu, kepha icontrol abelungu asikhona ukuyisebenzisa le ndawo, basitshele nje ukuthi ngeke sikhona ukuyisebenzisa. Banama-field e-rugby bona lapha, and they won't allow any event like that to take place there ngoba izomosha utshani. Hawu, kunane-field bika kuso-ke singabantu abamnyama. Kunane-field bikahle kakhulu-ke ngoba kunane-field. Injalo Khehla, uzwa-ke ubumqoka bale ndawo. Lapha bokune-cave. Okay. At the exact point lapha eBluff, la kuchithela khona you know lo moya sokuchithela olwandle. Lo we-Golden Meridian. Yes. Bekune-cave lapha amabhunu alibhoma. How? Manje ama-driver lapha along i-beach lapha eBluff, uzobona kunendawo abayibiza ukuthi Cave Rock. Hey, cabanga ngwala eThekwini angiyazi leyo ndawo. Injalo Khehla, yinsalela-ke zaleyo cave yokhokho. Okhokho bethu knew and understood amandla aleyo ndawo. Is it possible ukuthi the whites knew futhi bayibhoma le ndawo? Oh no, they knew very well. They studied us, they knew. Ukuthi once they tamper with our spirituality and once they tamper with our sacred sites, basiqedile. Hey, zonke indawo lezi ezibalulekile thina for umoya wethu. Yes. Umoya wemvelo. Zihlala amaNdiya or zihlala belungu. But it was by design. Bayayazi lento abayenzile. Bayayazi lento le, angeke uyenze lento eIsrael. Ufike kuma-Israel uyokwakha at their sacred site. So why thina singabantu abamnyama sideleleka? Hey, mkhulu, sinama department la kuthiwa heritage, arts and culture. Do they have an idea yalento okhuluma ngayo noma nabo abana idea ukuthi ukhuluma ngani? Lesi Greek leso sikhulumayo. Cha, wena Wena khehla, i-idea bebenganayo ke, sase siphawula ke ngayo ke ubumqoka baleya ndawo. Manje ke bapromisile ke ukuthi bazozama babukisise ukuthi bangasebenzisana kanjani, ngoba le ndawo zikhona kepha zishoda abantu abane content yazo. Oh. Ndawo le ifana nale ndawo eseLimpopo erepresenta the northern point, the true north. Okay. Limpopo. Okay. Le ndawo lezi zine potential okuletha ama-tourists from all over the world ukuthi bazohabula lo moya ola e-South Africa. Yes. Lo moya bowuletha Egypt usula manje. Oh. Yiwo lo moya kumele siwuhogele. Mkhulu, ukuze sibuyele siyixhumanise nemvelo again. Mkhulu, le line isuka la iziyoshaya i-Egypt. Isha Egypt right at the center of earth, in the pyramid of Giza, idlula lapho ke. Ah. Mkhulu, mangizwa ingakho ithi mangizwa ngoba nakhu usukhona la. Kuthiwa ama pyramids lawa ale e-Egypt or eKemet, abantu abawakha basuka la. Injalo wena khehla, ulentuza uba uCredo usitshele njalo. Uba uCredo usitshele njalo ukuthi i-Egypt ayiqalanga la abantu bacabanga ukuthi iqale khona. It was refined in the north. Ulususa, the beginning is here in South Africa. There are so many scientific sites and instruments and artifacts that confirm leyo nto leyo. Ukuthi okhokho baqala la, baya-refine everything else in the north. So Bebelandela lo moya. So Remember ukuthi lo moya was in the north. And everybody from the continent assembled lapha in what is called now Egypt, Kemet, Northern Kemet. Ngoba i-Afrika yonke i-Kemet. The Southern Kemet, Western, Eastern, and the Northern Kemet. Okhokho refined everything there. And it wasn't just a singular group of people. It was a collective of all the minds and brains of the continent. Yibo abarefina i-civilization eqale from the south. This is very Manje lo moya usekho le in the north. Useyindonga le. Lo moya ula. Hey, njengoba zonke izizwe nje zizohlangana la enzansi, kusho ukuthi idonswa yilo moya ngoba i-Afrika yonke ila manje. Into engishoyo ke, i-Afrika yonke ila. Manje thina mesikhuluma nge-African unity, yangempela sihlanganiswa umoya we-Afrika. Izoyenzakala la e-South Africa. And ngeke iqale any other where else. Kumele iqale la e-South Africa. Thina siyimpengu ye-Afrika yonke nama-Afrika. So lokulala kwethu and siqhubekisa the colonization of our minds, sigqilaza ulwane to come. Hey, mkhulu, this is very deep. Nginobaba uMyeza la. Naye ngiyacabanga ukuthi khona ufuna ukubingelela nje naye bese efaka imibuzo. Thokoza, thokoza khehla. Thokoza, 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 thokozise. Thokoza, thokoza khehla. Ninjani baba? Siyaphila, njani khehla? Hayi, siyaphila. Lapha eBluff, eMdaka, eMdakamfene, igama lakhona iseMdakamfene. EMdakamfene. Yeah. Kwi Cave Rock kudala ba okhokho bethu babe bahambe khona bayokwenza ama rituals. Thokoza khehla. Yeah. Then into eyenzakalayo, before balibhombe, bakha i-sewage pipe lapha. Hayi bo, hayi bo. I'm telling you. Hayi bo, hayi bo. And i-concern enginayo, abantu bala esibubulungu, which is Durban ngesintu, abanalo ulwazi ngezinto ezenzeka kephi kwi-Cave Rock. Yo. Yeah, for instance, engikukhumbulayo engifuna ukuku-eda, babe bahambe ogogo balande umhlabathi laphaya, bese kuthi uma umama kungabeletheki, bawenze ube yidokwe, kusho ukuthi bawuxube namanzi, yebo, bese bemkhatha imlenze. So amandla that are released by the soil particles ayethambisa isibeletho, umama bese eyabeletha without travail. Thokoza, Khehla. Yeah, that's number one. Ngifuna nje ukumention izinto eziwu-3 ngoba uyazi ungamangala mkhulu ukuthi ngihlala noThabo lomunye usolwazi, kodwa ziningi izinto ezenzekala esingakaze siyixoxe naye. Bese kuthi Thokoza, Khehla. okwesibili, Ulwazi luyafuneka, Khehla, siyabonga kakhulu. Yes. Ngoba le ndawo lezi zisemqoka kakhulu, makhehla, ziyigugu kithi. Bengithi la kule timing, le ndawo leya eseBluff, kula sakhe kumele sakhe khona indlu yobukhosi bethu. Yeah, Lapho i-palace. kuhlangana khona i-empire yase-South Africa yamakhosi nobukhosi. Yeah, i-palace, yeah. Kumele ibusele lapha, ikhuphule yonke into ye-north. Okwesibili, mkhulu, njengoba ukhulume ngama artifacts, amakhosi lapha kwi-cave kwakunento ekuthiwa isihogo. Thokoza. Isihogo akuyona i-hell as interpreted by the Christian world. Thokoza. Isihogo umgodi la ulola khona imkhonto. Thokoza. Uncibilikise imkhonto ukuze kwakheke imkhonto lesisebenzisayo. Hayi makhehla, ngicela siyibopheni siseveni lena. Uyazi labantu abakhe on our sacred site, kuyomele kudilike konke lokho. Yeah, ngoba lemkhonto kwakungeyona eyama commoners, kodwa esihogweni sasekhiwa kwi-Cave Rock kwakuba imkhonto yamakhosi kuphela. Thokoza. Now there is an interesting story. Uyawukhumbula umgexo kaCredo walahlekayo? Yebo. Yeah, amatshe awu-2 kuwona ayecoshwe lapha ezansi eCave Rock. Thokoza, thokoza Khehla. Hey. Thokoza. So ke ngizama ukuthi uyazi nje ungivusela usinga emkhulu, ngoba hey, I know a lot about izinto ezenzeka eCave Rock. Iy'ntuthane zayingasondeli ney'lwane ngoba kuney'mfene ey'ningi nje, bazokuthiwa umdakamfene nje, ingenxa yokuthi zazidla amatuku. Thokoza. Remember ukuthi imfene isimbol kaJehudi. Yes. UJehudi le ile dlozi lolwazi. Intelligence. Njengoba belungu nje benza imfene engathi nje mabesibiza ngeimfene bayenza into embi. Injalo bayiphinde kabi, kanti i-symbol ye-wisdom. Kanjani kuthiwa imfene ekuseni ivusela ilanga? Yenza ama-sound athize ukuvusela. Wathi thina silele, nali ilanga liyaphuma. So that was an attribute of wisdom. Hey. That is there emfenini wena kahle. And then the ibis ilwa that represented uJehudi. Umlomokazi i-ibis nemfene. Angithi ke uyazi ukuconfirm lokho mkhulu, uLord Hanuman inkawu emandiyeni urepresenta a depth of knowledge and cunningness. Thokoza. Kuthina uJehudi, a symbol of the baboon, urepresenta i-calmness ne intelligence, wild intelligence. Kodwa abantu today ba-undermine, babizwa nge-intelligence abo, kodwa umuntu bombiza ngemfene ngakubulala today. No, kunjalo wena Khehla. And remember ukuthi uJehudi at the scientific level, kuthiwa uMvelinqangi uRa, the creator of everything here on earth, uyile Ile symbol esithi 1 in 3 and 3 in 1. Ukuthi udaleke vele with the sacred geometry. Udalwa nje unoJehuti noma art. UJehuti noma art, it's part of uMvelinqangi. Yes. Yes. Therefore, As a result, mkhulu, so wemkhulu. Intando kaMvelinqangi. Yes. As a result, uMvelinqangi uthi umngcele nje walomhlaba wethu njengoba uzungeza ilanga kumele uhambe la. Ungazange uthintane nomngcele weVenus. Isicalankobe. Umthetho odaliwe, umthetho obekiwe by nature. Therefore bese ke uJehuti is the communicator yalewo mthetho by uttering ama frequencies that are responsible for the creation of every physicality on earth. Omkhulu kancane uselapho, ngifuna ukukufakazela. Angithi irula lakhiwa okhokho bethu ilibombo. So i-geometrical facet yogalo wemfene iyona esinikeza i-life and geometrical. Thokoza Kesh. Thokoza, injalo injalo. And uzwa-ke Kesh ukukufakazela. Ilibombo bone ifana ne nale yaseKongo. And ilibombo bone is older than the Shango bone etholakale eKongo. Therefore, it's one of the instruments vele every attributor that wisdom kaJehudi. And that confirms ukuthi i-civilization started here in the south. It's that artifact, that Libombo bone, as well as Inzalo Yelanga, the oldest stone calendar in the world. That is confirmation ukuthi civilization started here. Mkhulu uselapho lapha eBluff ngaphesheya kwakhona, angithi isilo sakaDukuza ilembele camanye amalembe ngokukhalipha inkosi uShaka yakhe isigodlo ikhangela amankengane. Thokoza, ngike ngayizwa leyo. Lapha eKing Edward, phesheya lapha. Ngayizwa leyo, ngike ngayizwa leyo. La sekule university khona. Ukuthi vele sakha lapha. University UKZN lapha. Kwakuyisigodlo khangela amankengane. Thokoza. Nayi Bluff ngaphesheya. So manje njengoba ukhuluma nje nginika ukuthi hawu inkosi uShaka yayisuka phezulu yazokwakha la enzansi, nayi Bluff ngale. He must have had some kind of knowledge ngalezi zinto lezi. Ubazi wena Kesha, okhokho bethu amakhosi akudala beweyazi lento. Sifikile isikhathi samaqiniso omkhulu. Sifikile wena Kesha, into nje umuntu omnyama kumele sikhulule. Akekho omunye ozosikhulula. And into i-advantage ukuthi sinayo yonke i-content esiyidingayo. Asidinge foreign content at all. Yeah. For education, for our spirituality, for everything esiyidingayo, i-science yonke into, we have the content. Inkinga ke ukuthi sikule system yabelungu. Uyazi sifunza zonke izinto zabo. Uyazi ngoba kuthiwa whoever determines your time is your master. You will forever be a slave to that person. So how are you building a nation without firstly determining your own time? Ukuthi uguqa nini as a nation? Yilapho ke. Yeah, enye into engayidiscovayo mkhulu, uma uthatha iBluff busuthi Howard College ekhona eKhangela, uzo uyilandela uzothola ukuthi ama monasteries awu3 Catholic monasteries akhiwe phezu kwele line. Hayibo, hayibo. It's strategy. No, listen to this one. This is going to hurt you. Let me tell you something here. Ama-Roma ayenze nje kuzona zonke indawo labantu ngoba amalelana nemithombo injalo yamanzi. So amaRoma ayakha ama-monastery so that abantu mebethi bayohlambululwa bafike sekune-monastery ukuze bangawenzi ama-rituals enhlambuluko kubona. Yeah. Like for instance, the most popular one kwakuthi umama mekade ebelethile ebese ya emiveni, imiva ukuyoklensa ukuthi usebelethile. Yo. Lokhu in Hebrew kuthiwa imikva bath, mikva, ameva, imiva ya. So angichaza ukuthi ke i-ley line yethu ithe ukuvandalizwa kancane in certain points and areas as you move up the north. Then almost la inqamula khona you'll notice something. Imisifike eGauteng inegolide eliningi underneath it. On the left and on the south of the meridian. So ngizama ukuthi mkhulu ngiyakufakazela kakhulu ukuthi hey kusazoba nzima. No makhehla bukani le issue yomhlaba akuyona into elula. Kumele sidemand umhlaba wethu back. And ungafaki ngama negotiation, unegotiate nalabantu. Mkhulu ngicabanga njengoba ngithi isikhathi sesifikile bekungenzeka umhlaba ubuye ubuyele kubantu abangazi ukuthi unalezi zinto lezi oyibalulayo noyikhombayo ebebezowuthatha bavele bathi nabo khona lapha eBluff bafuna ukwenza some sort of a development bengayazi significance yaleya ndawo le ukuthi bafaka imall, bavele bafaka imall. Yes. So isikhathi sometimes singaze sikhale sithi izinto azenzekanga ngokushesha, but it was by divine intervention ukuthi izinto zenzeke ngalesikhathi ke manje. Ulwazi ngoba kufuneka ulwazi ukuthi hey kungakhiwa la ini la le isignificant ngani nayo into ebalekile la, because we are off balance as a nation. Thokoza Khehla, ukubuya komhlaba wethu ezandleni zethu kuyodilizwa sonke isakhiwo. That is on our sacred side. Lapho there's no excuse. Ngoba angeke silibuse leli ngaphandle kokuba sixhumane nalo moya wemvelo, ngeke. Kunjalo mkhulu. Kunjalo Khehla. Ngoba manje bayazi ukuthi basikhiphe off balance kanjani. We are not aligned nomvelinqangi. So zonke lezi zinto abazenzayo bayazi bona inkinga ithina, silokhu sibanga nje ithambo elingenanyama siyeke izinto ezibalulekile. Injalo Khehla, silokhu siqoqana nje ngento engekho. Hayi ubone nje zonke igodlo ezethu kuyakwafana nje. Hey mkhulu, waya waya for what umhlaba ungakabuyi nikwafana ini, because the main objective umhlaba awukabuyi. Yes, true. And lo mhlaba ufuna ni-unite ukuthi nilwe lempi yomhlaba. Hayi abantu bakithi mani bayisiphoxo. Yiwo amakhosi kumele they must be in the forefront yalento. Kunjalo mkhulu. Into yabo le. Kunjalo mkhulu. Ababhizi you know nazo zonke izinto you know zabezizwe. Ingakho baba-weak kanje wena Khehla. Bashubukile from their natural power. Hey mkhulu, kungenzeka phela ngoba angithi bathi befika laba abamhlophe baqala ngawa iy'ngane zamakhosi babenza khona lokhu, bayahamba bayo-educate bayifaka i-indoctrination yase-West ukuze bakhohlwe izinto lezi ey'balulekile bagcine bengazazi. Injalo wena Khehla, kusho ukuthi kulo mkhosi esiya kuwo sibiza isoka festival, siubize futhi ukuthi i-African Christmas for the very same reason ukuthi is the same thing eyenzeka ngoDecember. Yes. But le kaDecember it has nothing to do with us. Eyethu yangempela yile. And another thing I would like to correct wena Khehla, ile gama elithi Christmas. Yes. Le gama, the original name, you know, of the word Christmas, it's caress. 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 Yeah, your spiritual double. Isithunzi sakho, caress your spiritual body. Then, you know, uma lo bamshintsha manger, it was a caress mess. Oh. Spiritual birth. Signifying ukuthi umhlaba wethu ezuzungeza ilanga ufika kule point ukuthi ilanga ephakathi lifike to the last number, the last point. It cannot go any further. So it is a rebirth of the sun for the southern hemisphere. Because of the southern hemisphere sizothola imfudumalo again when it comes to September. Mkhulu, ibalulekile le ndaba oyikhulumayo, abalaleli bonke beyinanda 88.4 FM la belalele khona, nomunye akatshela omunye alalele, ne podcast bazoyithola ngoba lento ibalulekile. Singaze sikhohlwe lo mcimbi lo usipha ama dates ukuthi uzobe unini kephi? Uzobe ulapha kule ndawo le bayibiza ukuthi iGandhi Luthuli Peace Park. Yeah. Lapha ePhoenix. Okay. I-festival le umkhosi uqala ngeyi-20, siyalindela. Kobe kuwumsombuluko. Ngeyi-20. Umsombuluko. Yebo, ngomsombuluko. Yeah. Ukuze ke manje samukela ilanga melingena manje officially lingena la through the line of the imaginary line of the equator. Lingena lapho ngeyi-23. Okay. Meaning ukuthi ngeyi-21 officially it leaves the northern hemisphere. And begins the journey, eza ngapha. Yingakho i-21 it is the day of hope. Ngoba siyazi ukuthi makufika lesigaba siyazi noma kanjani imfudumalo iseduzane iyeza ngapha on the southern hemisphere. Okay mkhulu, sithi lana uma senza lento leyo winter solstice ngoDecember, sisuke sithatha ama energies ethu siwanikela kubantu base Europe. Yebo. Now is the time yokuthi ke nansi ke into yethu ke manje this time around la eAfrica, is for the first time la eAfrica lento kumele yenzeke la. Abantu abazi indaba kaKhisimusi, nayi ke indaba ke manje ukuthi mangakuthi ke benenza leyanto ebenyenza ngoDecember ningazi ukuthi yini, usechazile umkhulu. Mongazwanga kahle futhi kufanele ufike lapha ya ePhoenix uzophinda uyizwe ukuthi kwenziwani. Yeka lento oyenza ngoDecember, nayi into yakho la as an African. Injalo khehla, sokuthi makuvuka kuzalwa kabusha lo moya welanga. Remember ukuthi amadlozi ahamba nayo uMvelinqangi. If when uMvelinqangi is in hibernation, namadlozi are in hibernation. Yingakho la egodlweni kufina uzothola ukuthi mhlambe ngesikhathi sencwala kuthiwa inkosi is in seclusion, ayibonwa. It's exactly the same thing ukuthi amadlozi ahamba noMvelinqangi. So uMvelinqangi mekezalwa kabusha ngeyi-21, kuzalwa kabusha namadlozi ethu. Ayavuseleleka. Manje akumangele ukuthi nilokho nidumisa ninikeza amandla amadlozi abanye abantu, abantu abayigqilazayo. Kepha thina nisenzeli lutho. Isiqalekiso leso somuntu omnyama. Mkhulu, siyathemba ngelinye ilanga sesitholile kakhulu, angazi noma ubaba uMyazi kusekhona yena okunye, ngoba siyazocela ngolunye usuku ukuzosichazela le ndaba yamadlozi, ngoba kwayona lento ekukhulunywa ngayo kuthiwa amadlozi sesibona namhlanje ayi engathi nabantu abasazi ukuthi yini idlozi, kwenzakalani. Usazoke nje ngelinye ilanga nje ukusidilele nje nayo ukhuluma indaba yamadlozi. Ake ngidlulisele kubaba uMyezi. Thokoza mkhulu. Thokoza. Sibonge kakhulu ukuvuselelwa kolwazi lwethu lwesintu, kuyinto ebaluleke kakhulu. So lokhu nje sithi kancane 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 sibapha abantu bakithi ukuze bavuke ebubheni bengqondo. Ebo ebengizocela ukwenze ngoba ngiyabona la kulayini wami khona ababuzayo uCharisma, bafuna ispelling sawo. Oh, it's KRS, KRS. Yes. Is the original word for Christ. Correct. Remember, Jesus is not the Christ is not the surname of Jesus. That's an illusion. Never lived that person. You can't even find the graveyard. So kunale hip hop artist bayibiza ukuthi kumele bayilinduze, bamgooglishe this guy, uzibiza vele KRS, KRS. Hayi, ngiyambona, very intelligent someone. Uzama uku-educate ngalelo gama. Remember ukuthi umlungu plagiarized everything ayithole kithi, wayithatha so that ihluke kancane bese ku-corrupt igama. Yes. And yes, misalignment comes in the corruption of the name or the word. Then it loses that vibrational frequency. Then it's meaningless. Hayi. Thokoza phela. Thokoza mkhulu. Thokoza, Mkhulu, mkhulu. sibonga kakhulu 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 mkhulu. Siyathemba nangokuzayo masicela kumkhulu ukuthi, hayi, siyacela mkhulu ukuthi uphinde futhi sithi ukuzoncela la usicaphunele emgodla godleni wakho mkhulu, uyophinda futhi usiphi ithuba silalele sisi. Thokoza Khetha, noma kunini wena Khetha, ijoko lethu. Umsebenzi esiwenzayo, ukho omunye umsebenzi. Manje-ke abantu lapha akuna akubhadalwa. It's a free event. Abantu abeze bezohabula lo moya wamakhosi. Kahle kahle i-event yamakhosi le. Abantu sebeyohabula umoya ngabe uhabulwa amakhosi. Let's hope kukhona inkosi ezoba khona, at least ibe yodwa ke, at least singabi sodwa nje, kodwa ibe khona inkosi ezoba khona. Eyasemangwaneni ngiyazi izobe ikhona. Hawu. UNdabezitha wasemangwaneni uzobe khona. Hayi, siyathemba nabanye ngoba khona amakhosi alalelayo nalolu hlelo le uAsilungiseni, siyathemba azobe khona, kodwa ke siyoconfirma kahle mkhulu uma sesitholile ukuthi akhona yena amakhosi amanye athi azobe khona. Abantu abafike ngobuningi, sizokhuphula amadlozi ethu ukuze sithole amandla okunqoba lapho esibhekene nayo. Ngoba impi yomoya le. Impi yomoya, ngeke siyinqobe ngenyama. Hey, ngeke sisalunga ngenyama. Mkhulu, sibonga kakhulu. Sithi thokoza mkhulu.